Sanibonani. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngezinto ezimbili. One, ngifuna ukukhuluma nabantu base-Eastern Cape, abantu bakithi, abantu abamnyama, abantu abantulayo. Two, I want to talk about SA politics. Actually, lento engizoyikhuluma la into eyodwa but ihlanganisa izinto ezimbili, ihlanganisa ipolitiki nabantu base-Eastern Cape. Asikhulume. Sanibonani Eastern Cape. Excuse. Sanibonani Eastern Cape. Sanibonani bantu bakithi, sanibonani bantu abamnyama, sanibonani bantu abantulayo. Oh bafowethu. Ngizokhuluma nani Eastern Cape. Ngizokhuluma nani bantu bakithi. Oh. Angazi ngiqale ngaphi nganza kwethu. Kubhlungu, kuyezwela. Kubhlungu bafowethu. Eastern Cape. Ngizonivula amehlo. Asilwe bafowethu. Kodwa sizokhuluma. Sizokhuluma kahle. I know ukuthi 1994 iSouth Africa yonke yavota ivotela inkululeko yomuntu omnyama. But the truth is there is no liberation in our country. Zikhona yebo. Zikhona izinto esakhohliswa ngazo. Nathi sabona ukuthi sikhululekile. But asikhululekile neze. Bafowethu Eastern Cape. Sikunyaka. Ngikhuluma kabi ngiyaphazamisa. Ngiyangixolela bafowethu. Sikunyaka ka-2026. Lapho esibheke khona kuma local government elections. Eastern Cape shintshani imnatha. Isikhathi sifikile sokuthi nishintshe imnatha bafowethu. Siyazi savota, sivotela iqembu likaTata uMandela, iANC, ngoba sifuna inkululeko yethu. But manje lo ANC esawuvotela ingabe kuseyilo ANC ka94. Let us remember this. Lo ANC ubuswa kuphi? Obani ama-funders alo ANC? ANC ufundwe Stellenbosch. Ngamanye amazwi lo ofandayo uyakucontrola. Khona into akasho umongameli we-ATM uVuyo Zungula. What who finds you controls you. Njengoba laba baka Congolose befundwe Stellenbosch, okwazi ukuthi ba control Stellenbosch, okwazi ukuthi nezwe li control Stellenbosch. Hathi ngibuyele emuva kancane. You remember our president, the president of the country, Mr. Cyril Ramaphosa, ehambile ezweni lase-America. Lo baba lo Stellenbosch inkunzimalanga le uJohn Rupert, uma nicabanga wayefunani lapha ya? Bafowethu, wayefunani lapha ya uJohn Rupert lapha ya? Because kwakuyohlangana umongameli lapha ya. Kwakuyohlangana umongameli uTrump nomongameli uCyril Ramaphosa. Uma ke Eastern Cape, ngithe ngizokhuluma neEastern Cape, bafowethu, ngikhuluma neEastern Cape la. Uma ke Eastern Cape iANC isabuswa intando kaTata. Wayofunani ke lapha ya? uJohn Rupert engasiyo umongameli, engahlangani futhi nepolitiki.
yini oyifuna lapha oyifuna lapha eAmerica? Anikaboni namanje ukuthi lezwe leli licontrolwa yiStellenbosch Mafia. Vusani imiqondo zikanza kwethu. Ake singene eBhayibhelini kancane. There was a time lapha abantwana baka-Israyeli babecindezelwe umbuso kaFaro in Egypt. Kwaphoqa ukuthi uNkulunkulu athumele uMoses to liberate abantwana bakhe abacindezelwe umbuso okhohlakele, umbuso kaFaro. Nangempela abantwana bamlandela uMoses basuka ezweni laseGibhithe bangena ezweni leKenana, izwe lenjabulo, basho bayithola inkululeko. Namhlanje Eastern Cape siyabona ukuthi inkululeko ayikho neze. Inkululeko yabantu abambalwa, yilabo abantu abavumile ukuthunywa abamhlophe. Ibona abantu abadlayo kuleli zwe lakithi. Kudla abantu abambalwa, abaningi kunyathelwa phezukwabo. Siyabona Eastern Cape nikhala mihla namalanga, kubhlungu, kuyezwela. Abantu badla imali, amakhansela, omeya, sikhuluma ngo-premier, omabuyane, badla imali, bayasutha, bayacorrupta ngapha nangapha. Abanandaba nabantu bakithi abahluphekayo. Eastern Cape nayi i-ATM. I-ATM Eastern Cape niyilethelwe inkosi. ATM erecognizer amakhosi. I-ATM erecognizer ubukhulu bamakhosi because iyazi ukuthi umhlaba lo owamakhosi. And nomhlaba enakhe kuwo owamakhosi. Amakhosi anikeza umhlaba ngaphandle kwezimali ezinkulu, anikeza umhlaba amakhosi. Ninomhlaba omkhulu Eastern Cape enunikezwe amakhosi. Kodwa lo mhlaba anizowenzani ningakhululekile financially? I-ATM iza nenkululeko ya financially ukuze umhlaba wamakhosi ucebe. Shintshani imnatha Eastern Cape. Ngizokhuluma nani kahle bafowethu angilwe. Shintshani imnatha. uJesu ufika abantwana, ufika abafundi bedoba inhlanzi bengakhiphi. Uthi shintshani imnatha, niphonse kwesokudla, nibheke ukuthi anisayikhipha na. Bathi bakushintsha imnatha, bephonsa kwesokudla, baqala bakhipha inhlanzi. Sekuyisikhathi Eastern Cape njengoba sikulonyaka ka2026 kwamasipala bonke base Eastern Cape, sekuyisikhathi sokuthi nishintshe imnatha, nivotele iATM, nivotele inhlangano yabantu, nivotele ama70 abantu, izichakaza abantu abalalela nina, abangalaleli abantu abamhlophe, abangaxhasiwe abantu abamhlophe, abangalaleli iStellenbosch Mafia, abangenandaba nabantu abamhlophe kodwa banendaba nabantu abamnyama. Uma ke nilalele uZungula in parliament, a leader of iATM eParliament, ethi njengoba sila sizomela abantu bakithi, abantu abamnyama, sithunywa abantu bakithi, sivotelwa abantu abamnyama. Uma nike nimuzwe uZungula, namhlanje niyolenza iqiniso, nivotele iATM. Uma nithena votele iATM, iEastern Cape le iyokhululeka. Ngithe ngizokhuluma nabantu base Eastern Cape kuphela. Ngiyazi sonke eSouth Africa sikumbuso kaSathane, umbuso ongenandaba nabantu abamnyama. But namhlanje le video le ngiyibhekise kubantu base Eastern Cape. Shintshani imnatha abantu base Eastern Cape, nivotele iATM, nivotele iqembu elinozungula, iqembu elirecognizer amakhosi, iqembu elirecognizer abantu abamnyama, iqembu elingasoze lavuma ukuxhaswa ngabantu abamhlophe ukuze licindezele abantu abamnyama. Angibonge izingane zakwethu, inkosi ithele umusa.